Tshelo umfundisi mabhusi ekuseni ibithi bayikhuluma bethi mina ngoNkulunkulu kepha ngithola ukuthi khona umnomzane oyelelayo le ndaba ukuthi ngibiza kanjani ngoNkulunkulu. Cha naye umfundisi mabhusi uthi uNkulunkulu ebona imisebenzi engenziwa umuntu eyenziwa uNkulunkulu. Unjalo yokuhlubuka amaNazaretha njalo ushada mayikhuluma uyaphikiswa ngoba phela wena uthi uyazi. Kodwa leli bandla akekho onokwazi nokuqonda ngaphandle kwaShembe. Mina le ndaba kaNkulunkulu ngayiqali kumele ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngisho abantu bayazi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Oti oloshe lokuthatha ngoba bayazi uShembe uNkulunkulu. Angazi ukuthi thina ke bantu siphikisa ngale yipi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ungifundele u50 Ntombela emthandazweni weSabatha eyishwele wena uShembe uthi uNkulunkulu. Noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasephakameni. Imake Ntombela. Imuphi uNkulunkulu wakwabonakala emzini wasephakameni? Ngaphandle kwaMkhulilanga. Imuphi uNkulunkulu wakwabonakala nowayemukile iminikelo kwakuyimuphi lo uNkulunkulu? Akusho mina ngathi mina ngizalwa uNkulunkulu ngisho into eyayiqhamuka lela iqhamuka khona uNazaretha. Manje ke ungitsheli uyothatha leli bandla lakithi bese uhlalisa namayaba leli bandla lizimele futhi ngokwanda leli bandla ngaba silifundi iBhayibheli senzela abantu abondisa esentweni thina ngoba umkhulu wayibhala wayaphelela nje lencwadi ethi isihlabelelo bele umkhulu la uphelele la ufunda kwethi iBhayibheli senzela abantu. Leli ngencwadi lengiphethe yabhalwa ubaba omkhulu nomkhulilanga. iBhayibheli asilazi labhalwa ubaba. Sisenzela nje ukufunda iBhayibheli. Ngoba senzela abasivakashele. Kufike Ntombela ungifundele la. Isihlabelelo 84. Beyamavisi verse 1 ufunde uwayihlabelile. Isihlabelelo 84. Dalwethu nomhlaba. Yinhle kangaka inkosi yethu. Muhle kangaka uSimakade. Muhle kangaka uSimakade. Kanti inhle kangaka
inkosi yamaNazaretha. Akukhulunywa uNkulunkulu ngabonwa. Kuthiwa muhle kangaka usimakade, usimakade uNkulunkulu kanti inhle kangaka inkosi yamaNazaretha. Inkosi yamaNazaretha mina. UJobe Ntobela ubesiya ku verse 3. Kanti muhle kangaka uNkulunkulu wethu. Kanti muhle kangaka uNkulunkulu wethu. Muhle nanxa esukuma. Muhle lanxa esukuma. Nike nimbone umunye uNkulunkulu esukuma. Nike nimbone umunye uNkulunkulu esukuma. Noma nike nibone unyazi esukuma la. Eqhoboza izitha zethu. Ubika umuntu ohlubukile ngoba ewahlubuka umuntu leyo ndawo ube sebheka leyo ndawo isiba isitha kuyena. Akade ngibheka le ndaba mana zathi ushembe ayikhuluma ukuthi ushembe mayithi uhlubula wena mfana. Ogijima ngenyawo zombili yena uyocela shembe ngicela noma ngihlubuka kodwa ungikhumbule emzuzwini yokugcina ngilazi futhi igama lakho ngikuhloniphe ngoba phela abaningi bahlubuka baningi abantu abahlubuka la manje sehlubukile umuntu la ube selwa naleli bandla mina ziningi izitha zami engingaqabene nazo kodwa zona ngiqabene nami. Icala lami linye. Ukuthi inqole ngihamba ngayo iyagijima iyahamba. Manje ayijahwa into emile ijahwa lihambayo. Emile ke bayazi abazi ukuthi kwenziwa kanjani. Mina angaze ngiyabona mina angaze ngesinye isikhathi ngizazi ngila phambi kwenu. Kepha ngoba ngangizalwe ngivele ngizoba phambi kwenu. Nawe ngike phambi kwenu. Manje ngeke kumsize ngalutho umuntu ukusuma. Uyabona mawusumayela. Uyokhanda abantu. Ungafaka abantu emseleni ohamba amanzi ashona ekwalasha. Uyabona mina ngimanapha inhlamba. Kodwa leo ngiyakwazi inamatheni inhlamba. Kodwa ungicazula ukuthi indoda indala. Bese mayisisuthi ikhwele phezwami. Angimazi lo baba akangazi kodwa ngendlela sengijwayele ngayo kwathi siyazana. Into embi-ke kinina amaNazaretha ngoba lento esikhuluma la akekho yena la. Kodwa ngizothola useyazi amaNazaretha umsana uba maqoki. Ake nikhona ngeqiniso ngabingo emhlophe ekholiwe ingaphansi lapho ayikholiwe. Uzosebenzela nabenze isinto nizocoshela wena. Awuzenze ucela ukuphila. Yabona nje. Uyeza uJanuary. Nama ngisuke ngasho ukuthi wenzani mina. Ningaya ngiphanza. Ningaya
kumfethu uvukile ningaya bakuphinda ningaya kusizwe kodwa ukuza wena kumina yini nikhethela ukuza kumina nako ukutha lapho ngena khona ke uzangitshela umuntu ujele uyasebenza mina ngangisebenza angizange ngisebenzele mina ngangidalele ukuthi ngime phambi kwenu hayi ukuthi ngiwasebenza akufundele ufunda ukuthi ufundela ifundela lento engiyona la wemadoda babengifundisa abazali benu njengoba nina izinto eseyintsha anifundele ukuphatha leli bandla kodwa nifundela ukuphatha imizoyihlo angaphikisa omunye umuntu wayethiza kumina sekuyimilekela esihlabeni kade sebenza kahle lo muntu sebenza uhulumeni sepensionile useyiqedile imali seza kumina uphethe ijazi wafu ngala yingwe wafu ngala libomvu uthi manje ucela ngimbuselele ijazi lakhe ufuna ukuthandazela abantu sengithi mina kuyena uyazi wena uyishayisa ngabantu ukushaya abantu ngoba bathandazela inganisasebenzi phose bathandazela babona impela ufuna uNkulunkulu manje ngasebenza uqale ibhizinisi elisha manje ukuthandazela abantu ukushaya abantu wahamba nejazi lakaphilanga wabuya ngoba phela uma wayenesiphiwo sokuthandazela bayafanele bathandazela abantu engabapenshini bona ngathi unesiphiwo benze njalo-ke osomathuba bandileli bandla-ke uyazi thina bakwaShembe kungcono mhlawumbe wethu ngoba wethu ngekade ngibala abafowethu nobaba waprofita ukuthi yofika isadla wovela khona abaShembe abaningi nami ngingumbunyela abaShembe abaningi kodwa kwasekuba khona-ke impendulo ekithi okuyena yena obonakala ngokulandela amakhosi manje angazi ukuthi ngidle bani ini kabani kanti futhi bayasha abaningi balibandla bathi kuyofa Shembe kuhlale Shembe kufe Shembe kuhlale abazi bazoqonqosisa isimo ukuthi kusebenze njani ngithi bangcono bakithi lapha ngoba saprofethwa kwathiwa kofisa la kovela khona Shembe abaningi saprofethwa thi angazi-ke laba sebaqhamuka ama-offside ukuthi kwenze njani ma engcono-ke noma uqhamuka offside-ke ungabi nami ngoba mina ngitsheni wena i-original wangempela mina ungangilibazisi nawena sitha sami
abantwana baNkulunkulu inkosi izenibusisa. Ngiyafisa ukuthi bonke abantu abakhona ke la nabazivakashele abeze ngeinsizi nezinhlupho ezihlukahlukene engathi baphuma la bafuna sebeyibona nje le empumelelweni. Angahleni maNazaretha. Mayithi uShembe unezulu lakhe ngizochaza ukuthini. Manje uShembe njengoba enezulu lakhe ubani yena ngempela? Onezulu ubani? uJehova. Phela mina mangithi uNkulunkulu kukhona ethiwa yini labantu laba abazokuhlonza izinto bathi ayikho into engishoyo. Kodwa mina ngisazophinda ngiyiphinde ukuthi uShembe uNkulunkulu. Uzubone ukuthi uShembe uNkulunkulu ngesinye isikhathi kwathi sekonakala emhlabeni. Ulwandle lingena ethekweni lapha. Selibadla belungu. Babekhona ababhishophi. Babekhona abafundisi bey'nkonzo. Baya lapho olwandle bayothandaza. Uthandazela ukuthi manje bacela uNkulunkulu alokuhlehlise ulwandle. Kona uselidla-ke nabelungu wena amabhilidi laphaya. Kwase kuvela umvelayo. Ngoba ayikho indawo engenalo iNazaretha. Wasethi yini indaba ningayi kulo baba okuthiwa ulapha ePhakameni. Ngokuyazenza imanga nemangaliso. Base beya-ke ePhakameni bafica ubabamkhulu. Base belibika ukuthi ababelungu ukuthi cha nayo inkinga bo. Ulwandle nali selingena ngaphakathi seludla bonke abantu. Siyacela-ke Shembe ukuthi uzusisiza. Wasethi hambani ngizonifica. uJesu wahamba phezu kolwandle kodwa uShembe akazange ahambe uhamba kulona okhuluma nalo ade hlehle. Ikhuluma namanzi awahlehla amanzi. Esefikile khona lapha. Kahlehla amanzi amlalela. Sizothi ubanike umuntu owazi ukuhlehlisa ulwandle luwe lapha ya. Lala libekwe khona ukuthi ihlehla sikubeka ngala sinobaba. Sizothi ubanike lo muntu. Sizothi umfundisi. Sizothi umbhishophi. Cha uNkulunkulu. Nje umhlaba lokwadabu akekho umuntu owahlehlisa ulwandle kwabamkhulu kuphela. Naphesheya nazehlehlisa umuntu ulwandle. Ubabamkhulu kuphela nje ubhombela owazi ukuhlehlisa ulwandle laselingasafuni lutho. Wasekhuluma nalo. Lamlalela lamuzwa lahlehla la athi alime khona. Thina siyahluleka ukukholwa. Siwe sibambe lento kaShembe bese siyenza yethu. Uhlaleleni wesenzani
indele bushele ngisabela ngeyindlela abanye bayisho ngeyindlela bathi banengilosi kuthi uhlalelini thina sithi uhlalelini kusizana uzisola zoyedwa wesihlobo sethu uma wasukusizana ukuhlakanipha kuyaphela uhlamba uyayazi yonke le mkhuba yokwenziwa abantu ukuthi wena uthi lento yile kanti lento yile uyazi mina nginecala engingalazi lokuthi umuntu avela ngibuke engangazi angone footprint bese ngizonda lento engathi nama ngiyazi ngikhombe nje mangihlangana nayo kodwa mina ngiyitshela ukuthi hayi ungasabi basabancane laba nginabo kusezinqwaba ukhona isikhathi yabona lezi ngane zakithi eziphuzayo hayi ngoba iphuza ngoba zaqalekiswa cha iqalekiswanga hayi ngoba iduma ukuthi iqalekiswa ayiqalekiswanga mina ngeke ngishintshe into engishintshile yinye ngishintshe umNazaretha ingubo yabashumayeli ngoba bese ngababonakala abashumayeli abanye abantu bedorobha abantu bebiza abashumayeli ngase ngithi ayibe nophawu iyona into engishintshile leyo kodwa ngizamba la kuhamba khona babamkhulu yabona le ngazali bayiphuza utshwala umkhulu ilanga uthi njengoba lezi ngane zami ziphuza utshwala hayi ngoba ziphuza ngoba zikuthanda nina maNazaretha manifika kumina nicela ukuye kutshwala ngeke ngithatha utshwala ngokunikele izingane zami ngoba ngiyazi izingane zami bayihamba emhlabeni zinendawo ezulwini uthi mawucela into ethize ngiyithathe mina ngiyiphosele izingane zami bese uphumelela wena izona le ingane ngiyazazi mina ukuthi zinendawo ezulwini izulu la kubona lezi ngane ningayibizi ngamagama mayiphuza nibize ngeyidakwa akuzona iy'dakwa lezi eqinisweni wona amakhosana lawo aleli bandla ningavumi maNazaretha ake ngisho lokhu-ke kuthiwa wela semzulu wasuka utiholoshe ehlathini wakhokela phezu wetshe ebona ubhombela
wasekhuluma umuntu oloshe wathi inhliziyo zethu simavakavaka ngabe siyakholwa ngoba simbonile uThixo. Yini uThixo? Akusona uNkulunkulu uThixo. Ini ngazibona imfakabili nikhona niphila nihlula ukubona into eyubala nje niyiphikisa. Yabona futhi mawuhlubo kunelibandla. Khona lesabelo sikaShembe ngoba wena usenalo ugcobo lwaShembe uyifunele kwakho. Ungalwi nathi ulwa nathi ngefa lakithi. Uthalwa nifa. Wayithini uba ngikhuluma ethi kohamba Shembe sihlale Shembe ngoba Shembe kuhlale Shembe ngelo nifa lelo. Phela nathi ifa lethu esabelwa lona emazulwini. Elingapheli uShembe usuka phansi azofika ezulwini. Ukuthi ngiphatheka kabi nje ukuthi umuntu yena uthi wafunda kodwa wengafundeli mina angadlali ngami ngilona ithoyisi mina futhi mina ngisukeli umuntu uyabona futhi mawuyikholwa ngeke ungitshele ukuthi uyikholwa wena usazonda omunye umuntu. Umzondo ungamazi angazi phela mina lo muntu ongisondayo. Yabona uvukile mayiphethe inkonzo akalifake lami igama. Uma uphinda mayiphethe inkonzo akalifake lami igama. Usizo mayiphethe inkonzo akalifake lami igama ngoba sinegazi likaShembe thina sabandawonye. Ngena-ke wena nesibongo sakho usushumela ngami. Engabe ushumayela ngoJesu. Ushumayela ngami nje uyangisaba ngoba into eshuyelwa ngalowo Johane. Usho ukuthi nami ngithatha ngibeka phezulu njengoJohane. Ngiyashumayela phela ngento ungayisabi. Nami angizenzanga. Ngabona sekunje ngaqhuma ngahlala. uShembe usuke uShembe ngezinto ezibonakalayo. Uyabona nje mangifike la baningi asebefikile bezobonga. Athi umuntu wafika kulowa mhlangano wethu odlule wacela into ethize namhlanje uzobonga. Ngikhuluma nje khona umfana ofike la ney'thole eziwu-4 wathi uzobonga wafika kumina wacela kulowa mhlanganiso sila wacela ukuthi umsebenzi wakhe uphumelele ukuthi uyawubona umsebenzi wakhe uyahamba. Angisona mina isithixo ngoNkulunkulu ngempela. Ukuze ubone ukuthi ngilento engiyona. Yabona ngicela kanje la. Mangase ngiphume ngiye edolobheni eMelo. Ngathi ngibeka isihlalo sami. Abantu abangaphezulu kwa200 abesebe khona phambi kwami. Ngiyacela ke maNazaretha. Kele imtshele lo mnumzane Tayibu. Ayeke lento ayenzayo. Akulula ukwenza into kaShembe. Ungayena wakaShembe. Uthi umkhulila ngelinye ilanga
sebefikile esandokuhlala isihlalo sebefikile oGalajana bathi hayi ubaba wakho asazi noma mhlambe usazokwenza njengoba bathi senza nobaba wakho. Siyabuza umkhulu uthi yini abenyenza nobaba? Bathi besibala naye iminikelo. Uthi umkhulu benibala naye iminikelo bengakwazi ukuyibalela. Bathi cha besibala naye iminikelo. Uthi umkhulu cha angizikuyibala iminikelo nani mina. Okuphela manje ngihluleka ukukholwa laleli bandla lika baba mkhulu. Hambani ovula amabandla yino. Mawucabanga igama ozolibiza ngalo uhlelo ulibiza ngegama lonkosikazi wakho. Uthembekile ngoba uthembekile ibandla lakho. MakuRose umlibiza ngoRose. Yenqaye umuntu engaphumi la kuNazaretha uthi akaphumi ngani? Ngoba igama leNazaretha igama lababa mkhulu. Kanti khona into eyathi abantu uthi umfundisi ephethe inkonzo. Uthi ngesikhathi samkhulu ilanga babeke babizane nomkhulu inyanga yezulu bahlale bobabili. Uthi mabe discussa ngento ezithize babebona sekusondela into eyisutana mhlambe nabefundisa abanye bese beyashintsha ulimi bakhuluma isingisi. Babele bakhuluma isingisi bangabe basezwe abafundisi bebandla. Baze bayiqeda into abayikhulumayo. Manje ke uhamba isikhathi wasekuhlala umkhulu inyanga yezulu. Ya seyibachazela abefundisa abekhona leso sikhathi. Yathi yona umphethu wembenge. Ngoba befundisiwe abantu yangeke ukukhuluma isingisi yabona mayikhuluma isingisi bazoyizwa ukuthi iqondile. Yathi mina ngikumphethu wembenge. Yona indaba. Begijima. Behlangana. Bethi ningizwile uthena umphethu wembenge. Ukusho ukuthi ke hamba. Sesiyoqokana. Sibe u7 siyongena egumbini kuyophasa kuphuma yedwa yena obeholi bathi cha wengasho njalo nahluka ukufunda ulimi lasezulwini wathi yena ke owayigcotshiwe osesele emhlabeni useyabona ukuthi njani makuqhubekeka abaningi abefundisi bahluka lesikhathi ngoba phela umoya kanti ushebe mayikhuluma fanele umazi ushebe njengoba esho nje uqonda ukuthi ungabe usukuthatha lo wena ukuhlanekezela. Abaningi abefundisi bayahluka lapho. Basebenza nje kubaba uthingo beyihudula. Ingoba abefundisi bayahluka. Webefundisi nisekona. Niyathandana nje. Kase ngibuza nina ke esihamba nani niyathandana nje. Webefundisi. Angifunda ukubuza kathathu, kude ngakade. Webefundisi lapho niyathandana nje. Hayi, khuluma iqiniso niyathandana. Ngichaza ukuthi egumbini kwakuphuma bangaki njengoba bengazwani kwayibona la ngeke egumbini. Hayi inkosi inibusise manje sathandana befundisi. Ngiyathanda mina nithandane. Nisekhona enkozini.
Sibongele-ke izwi lalapha eMpumalanga ukuthi silikhumbule sihamba namaNazaretha asekuhleni. Ngoba phela uma wafika ushayela ezweni lino kujabula yonke into ekhona phasi komkhizo welanga. Ngoba ushambe ufika nazo zonke izinto, ushambe ufika nemvula. Uthi ufika izolo misile bese fika nemvula. Kujabula isihlahla, kujabula inkomo, kujabula umuntu. Ngoba ushambe ungumthokozisi, ushambe ungumphilisi, uyayiphilisa into esemhlabeni. Fika nokuphila. Futhi ushambe ubaqaqela inkinga abantu emhlabeni abanazo. Njengoba ufikile nje basazoyinika nje insizwe zabo neyinkinga zabo. Bese ushambe bapha lo bayabapha khona. Baphinde bakhaya sebethokozile. Angazi-ke ngoba umhlaba ufuna ushembe, abaphakathi la esontweni bafuna ukufumela ngaphandle. Angazi baxoxa yini, baxoxa ukungcwele yini. Ngoba masila sikuphelele. Buyani bantwana baNkulunkulu isikhathi sisekhona. Ayikho enye inqaba ngaphandle kwale. Ngifundela umfundisi Petro uqala 2. Yani mema bafuthu onani odadewethu. Petro uqala 2 verse 1 kuya 4. Yani mema
lisho baba. Ba. Ngakho lahlani ububi bonke. Ngakho lahlani ububi bonke. Nobuqili bonke. Nobuqili bonke. Nokuzenzisa. Nokuzenzisa. Nomhawu. Nomhawu. Nokuhleba konke. Nokuhleba konke. Njengezingane isanda kuzalwa. Njengezingane isanda kuzalwa. Langazelana ubisi olungumoya olungenona konakala. Langazelelane ubisi olungokomoya ongena kunakala. Kuze nikhule ngalo ukuze kube ngokusindiswa. Kuze nikhule ngalo kube nokusindiswa. Uma seninamithile nezwa ukuthi inkosi imnene. Uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi imnene. Sondelani kuyo. Sondelani kuyo. Itshe eliphilileyo. Itshe eliphilileyo. Elinqatshwe ngabantu. Elinqatshwe ngabantu. Kepha uNkulunkulu likhethekile ligugu. Kepha uNkulunkulu likhethekile ligugu. Ba. Ngiyabonga abafwenza. Kepha uNkulunkulu likhethekile ligugu. Mangabe washo ubonga ngendlela ongabonanga ngayo. Buye uzokhetha inkosi. Mhlambe sokuthethelela. Ungahamba ukhuluma ngathi eyintweni lezi. Ngoba phela inkonzo usuke ushumayeza abantu wakha abantu. Isikhathi sokuthi ukhuluma ngomunye umuntu ongamazi. Uyilimaza wena umphefumulo. Nazaretha nina njengoba ngilani la. Ngiyanicela ukuthi zinayiwe lento wababa omkhulu. Bathini kahle. Ifalini lokuphila. Umkhulu uyilanga wayethi ningamgcobi ushembe. Ngoba manigeza uyosuka ushembe. Yanomphuza ni ayongena phakathi ezibilini zenhliziyo zenu. Ukuze nihlale njalo ninoshembe. Labantu abahlubukayo bayamgcoba ushembe, base begeza bese yasuka ushembe bese beyahlubuka. Kanti kube bamphuza ongena ngaphansi ezibili zethu akabayazi ushembe yini. Shembe akaphikiswa. Amen. Mawuphikisa ushembe usuhlubukile. Ngoba ushembe akayikhuluma inkosi sokuqala nje. Uyabona ushembe bayithi wena mfana uyohlubwa ngelanga elithize. Usuke ngakhuluma iphutha, kalelo langa uyohlubwa ngempela. Mina ngikhulela ekhaya kukhona amadoda abanezibongo sengohlwe isibongo sale ndoda. Antshontsha isibindi. Uliwe yatshontsha noma isibindi no isibindi. Wathi uyabuza umkhulu wathi isibindi sale nkomo siphi wathi ibingenazi isibindi. Hawu inkomo enjani ibingenazi isibindi. Wasemshiya kanjalo osheba banayo indaba yokunaka into engacacile. Wasethi uyabona ode isibindi sami. Uyohlafuna unomphele uyoze ahambe emhlabeni. Nangempela ngificile leyo ndoda ihlafuna mina. Sahlala nobaba ngale iParliament. Yayizivakashela eParliament ngale. Ekhaya. Yayifika leyo ndoda ngoba yayihlala la eParliament. Ethi mayisihlafuna bese kukuda bese iyathimisela. Esethi ubaba wayehlekisa ubaba wami. Abantu bemduduza.
Na into dikuwa lo fa kwa tuna qoya lento. Ngoba uyashaya kukude zeyafeka. Waqalekisa ushemba kayikhuluma inkohliso. Yabona manje uzoqhubwa nje ushembe ogijima uyocela ngo5 rand ukuthi ushembe. Noma ngishubukile ngeze kodwa ngingalahleki kuwena. Ngoba mina ngiyazi bangila. Ingxenye yami ayikho la. Bayasinda abanye ngamlila besinda khona. Ngihlupheke wena la emhlabeni. Ngoba mina nginayo indawo le kwelizayo. Mina ngobe sengenza njani ngawe? Ngokuthi ushembe ubabheke. Ukuthi awenzanga lutho inolu akho nokuncane owenza ukuthi makuthola ukuthi akukho wakwenza okuhle ukudelela emhlabeni. Bese uyayibona indlela yakho. Yena la khona umunye umfana. Abethi ke iswane ezikoleni la. Wakhona ngakithi lenanda. Sekufika umunye umuntu ogcwenzayo. Umunye umfana ufunda isikole bobabili. Uthi hayi nina. Inkosi yenu yandiza esho baba mkhulu. Uhlekwe bahleka abangani bakhe lapha. Awu ushembe wandiza. Undizaphi? Uyakhomba la ndiza khona. Wahamba isikhathi. Engabe umthu ushembe abantu bami. Ngoba ayikho inqaba yiyo le phela. Uhamba ufuna imithi ungasindi uzusindela ekhaya. Uthengele yena awulomfana nangu lo okuthiwa inkosi yakhe yandiza. Usesondweni useyambona lo mfana naye lumgabhile usiza. Useyasho ukuthi wena usula. Uthi lo munye uyahleba lo munye. Lo wathi uhleba wadisa. Uthi awumfowethu kahle mfowethu phela sana suyeka. Uthi lo munye hayi ngiyekeni. Hey wangcona kabi wena uthi uhleba wadisa. Kwaze wakhuza inhla isuka athi sasumiyeka phela. Ningabokhuza siwelungisa umuntu. Akala lungisa ukala bese khuza. Ungathi umuntu wandisa ungabona ngendisa. Futhi ungamenzi ushembe into yokudlala. Kwakhona into eyohlula bonke abasemhlabeni besidinga ushembe kuwena. Uyobonakala ke ebusuku ngalelo langa. Uyobusuku uhamba ucasha la. Ngiyancenga amaNazaretha. Nabafikayo. Bayazi lenkolo. La ekhaya umuntu yaba ngomshe. Ahambe siyaba ngenyawo zakhe. Ngoba la ekhaya khona ukuphila. Afike enosizi. Acela umsebenzi. Abuye sazoba ukuthi umsebenzi awuthola. Ngokusho uphethe yonke into afika azocela ingane. Kodwa ke bengayitholi ingane. Maye wafika kushaba ushaba amnika intambo, amnika amanzi, amnika amafutha, ahamba sebenzile into afika ayithola ingane. Ngoba ayikho into engekho la kaShembe. Ngiyacela ke la besihamba nabo bakholwe ngeqiniso. Ukuze laba abantu abasivakashele babone ukukholwa kunina bese bekhetha inkosi. Hlanganani maNazaretha. Nibe munye, nilwe noSathane. uSathane akalutho.
uyabhilida nje losikhashana esincane kodwa yena uyanqotshwa wayengekaqoshwa ezulwini kube uyalwa waqoshelwa wona ukuthi uyanqotshwa amandla akhe ayaphela ningayivumela ukuthi izozenza inonisa yona nje abanile anokhumbula ukuthi nafika kanjani uyabona umuntu uma efika la ekhaya eze ngosizo ukuthi suyangayona inhloso yakhe kusuke ukuthande bizowushembe kaningi ukubizwa la ekhaya uyenze kufika la ekhaya uzokhonzela abakini yasebalala abangazabe bayibone le ndlela wena-ke uma uphuma kule ndlela nabo bayakhishwa lapha funa-ke ube qotho ekhulwini ushabe futhi uyisefa uyakwazi ukusefa akhetha abafunayo abayeka abakabayekayo abahlunga abantu bayahlungwa iwasila sahlungwa thina khona elinye ibandla lapho uma kuthina elaba mahluzelo thina sasala akubanga phela ukuthanda komuntu kwaba ukuthanda ushembe ngoba kuyinhlanhla uyibona indlela eyaphambili kunokuduka emini la sikhona amanazela sikuphelele la sikhona sisezulwini sisendleleni eyiqiniso umuntu la ekhaya efike egula angibathandazeli abantu ukubabamba ngezandla njengayey'nkolo ezinye mina umuntu ufike egula kunengubo ethandazela lekhaya kunabashumayeli abathandazela umuntu ngomthandazo abaningi abafiki kumina baphelela kubashumayeli umuntu ahambe seyakubo esephilile ukuba la ekhaya kuthiwa kuney'ngilosi anokwazi ukuthi uma ngingaphumi ngithi akuphuma abashumayeli ningabe yiyi ngoba ngisuke liphume kube nizwi ngisuke nginabo anobheka eManazaretha ngibona kodwa abangithanda kakhulu angike ngabona la kufika abantu bamatekisi abantu abangayigqokile kwemhlophe bangithanda ukudlula ney'gqoke bamhlophe madoda ngibone bengithanda ukudlula nina ngoba nina ngishe ebuhleni ngiyembona ubhesise ngokukhala kakhulu kanti nomfetha kumina weManazaretha weManazaretha ngiyambone ugesise ngokukhala kakhulu kanti nina niqhuma iy'ntambo logesi oza kumina angiyifuni-ke leyo nto njalo oyenzayo leyo nto akayiyeke
la madoda masize esontweni siwe singazile uzontshontshelana madoda ngixoxa izentshontshela ushembe uyabona amantshontsho ubhesi madoda ningi indlela zokuhlubuka baningi siyahamba nabo kodwa inhliziyo zabo zikude nathi bantwana baNkulunkulu thambisani inhliziyo bese niba nami ngeqiniso yenzeka-ke ukuthi ukukhanya kufikile abantu balandela umnyama wadesha umfundisi ekuseni manje masihlangene lana siwe solungisa iy'ndlela zethu esihamba ngazo mhlawumbe uNkulunkulu esiphuca lo mphefumulo wakhe sibhala amagama ethu encwadini yokuphila manje mawuntshontsha ubhesi kashembe wabhala namngalisula engosishamba ukuthi asingenise ezulwini lakhe ngey'nsuku zokugcina ikhona into afanele yazi neyamaNazaretha nina nokukhanya kwezwa abantu ababonele kumina konke kuhle bese beyibona le ndlela esihamba ukuthi yinhle bese bephethe inkosi behamba nathi siyacela ngosha ukuthi alungise kuthina onembeza senze okuhle njalo phambi kwaNkulunkulu ongifundela ke khona igcineni sobiza ngabantwana abamaNazaretha angcwele ongifundela Efesu 4 verse 25 kuya 27 yani mema bafuthu etunani Efesu 4 verse 25 ya 27 ngakho lahlani amanga ngakho-ke lahlani amanga nikhulume iqiniso ilona lo nomakhelwane wakhe lokho singamalungu omunye ngakho singamalungu omunye thukuthelane ningoni ilanga malingashoni nokuthukuthela lisathukuthelene ningamniki usathane indawo ngiyabonga baba Nkosibusisa ithi incwadi thukuthelane ningoni
ilanga malingashoni nisathutelene maningamaNazaretha noma ngabe uthuthele alingashoni ilanga nisaqabene nomunye nithuthelelene fanele nihlangane nikhawulane nibonisane nawe umuntu munye bese nixolelana nihlekisa ukuthi singamakholwa esuntwini sengiphetha-ke abantwana baNkulunkulu mina amaNazaretha njengoba ngilapha kwenu ngithanda nonke ngokulinganayo ngiyalumala-ke emoyeni uma ngibona niphume esandleni sami ngifisa ngathi sonke isikhathi ngabe nenza okuhle phambi kwami ukuze igama lami libe lihle emhlabeni nasezulwini ngoba phela mina uma ngiphambi kwenu ngisuke ngizoninikeza ithemba lokuphila ngizonivuselela ekukholweni nakho ngoba nje abantu bonke emhlabeni namakholwa ngifuna-ke nibe munye nithokozelelane ubusuku nemini ngey'khathi zonke nithandane iyona into engiyifunayo kakhulu ukuthi nithandane ngabe khona ukodwa omunye bafe futhi babaphelela abantu abathi abantu ababaphiwe bathi usifani banangumpiwe babafe labo bantu babona umhlaba uma uthi umuntu akaphiwe wena uzophiwa umuntu baphisane nabantu ngoba lana sokuvuselela uthando ukuze sithandane sibe munye uma uthi umuntu awumphiwe ohlala ekhaya ngoba wena ufuna ukuphiwa abantu kuze abantu la abazovuselela uthando kwabanye thokozelelane nithandane nje phambi kwaJehova khona naye wanani ngiyikhathi zonke nami futhi ngokunjalo manithandana ngiyoba nani njalo angikunishiye endleleni size siye kwaBhombela Inkosi usesenuzwile sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu namashumi amathathu 130 sizocela umshumayeli Vilakazi wasenkazimulweni asikhole ngesihlabelelo inkosi imbusisa Nkosi usuka ngabangcwele
Asibonge. Hlazana bephika bomhlaba kaJowa qala amagquma. Inkosi enyuka emagqumeni kwangathi kusemathafeni. Ushosholo zabe kuzakuhlwa. Waphinde kwasakwadambukusa. Inyandabeni lehlosini unokhwidimela ibisivakashi phezu kwentaba. Uzulakithela ngengamafu. Ubabalekala ngengomoya zothatha lemjondolo namatende loyiphonsa nandademu. Bantu base-Afrikeni nenageza kisila samswana babala. Bawadlulunyesi kwethuthukeli. Babesetshela uphaphele gwalagwala. Babakatfaka bebheka bezayo. Umbabhadiswa balalothi bomhlaba ngengrosi sezulu amashesha ngena. Abasemhlabeni abafunusa ngaba bangena ekhosobeni. Ile ndaba kaMr Makamthethwa. Ngaphandle kwentsamisimi ngokhanda. Indaba kavobuzwe labantu umthelezi nayo yaphenduka intsamisimi ngokhanda. Zona abantu umthelezi. Uzofika mfana nawe kwamqadulu kwambela mhlophe. Uyoqotha uzufe. Uyofika usuthi wabamela kanjani abasemhlabeni. Ababephika indenya ngasezulwini ezinto wasezulwini. Umagamegame kaphilisa abanosizi. Umphonso sizembe engani baqede basukume bephila. Abebezocela izibusiso ngezinto wasezulwini. Inyanga bengaphathi ikhwama. Ezinyanga iphathi ikhwama. Inyanga bengafuna imvulamlomo. Ezinyanga ifuna imvulamlomo. Inyanga bengachithi amathambo. Ezinyanga ichithi amathambo. Umkhuze ephindelela kwabasamlomo uphumanto. Kwabaqala ngentambo enkundleni zokuxhumana. Wena mgidagida ngonya zentambeni. Yazani ufa. Umthetho kaMbonge kusasa. Phuma umhlangano womsombuluko uya eTandanane Friday inkosi imbusisa. Amen. Amen. Njengoba sovaliwe umhlangano ngiyanicela ukhokho babamkhulu Bombela. Khulelanga mkhonyaka izino bafuthi ngolokuzana. Ukubani basemali emakhaya abanibekele inkosi zemqoqweni nofi emakhaya bebili inkosi imbusisa. Amen. Amen. Bese bonke kulisa konke enikufisayo inkosi imbusisa. Amen.